Sanibona. Ninjani? Niyaphila? Asithembe niyaphila nonke. Ngiyanibingelela ntambama nje. Namhlanje sithembe niyaphila nonke good people. Ake nginibonge futhi ngamukele onke ama-new subscribers to this channel. Na wonke ama-followers ku-TikTok. Mfoka Mkhonza, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu good people. Ngiyabonga indlela enisupport ngayo i-channel, ama-comments and everything. Thank you so much. Kule video lena ngithi nje ake ngithathe leli thuba ngikhulume ngento esibonakala inkinga kakhulu eSouth Africa. Yokuthi kufe abantu okuwukuthi babizwa bathini whistle blowers. Laba aba-exposer i-corruption eyenzeka komasipala and all that. Ngithi ake ngikhulume ngale nto ukuthi uma singayibheka kusiza ngani ukuthi umuntu alokhu njani aveze ubufakazi noma aveze i-corruption eyenzakalayo kumasipala, noma kusizana ukuthi umuntu abe ufakazi we-state noma ufakazi wombuso kwi-case ye-corruption eyenzakalayo komasipala base South Africa. Kusiza ngani? Ngoba kubonakala sengathi iningi lalabantu laba abangama whistleblower noma abantu abaveza i-corruption eyenzeka komasipala noma labo abafakazayo kuma cases akanjalo ezinkantolo, kubonakala engazuthi bafa njengeimpukane. Bayalandelwa, bahlezi nje besengcupheni ukuthi bangalinyazwa. So manje umbuzo engufakala ukuthi kusiza ngani, ake seyixoxe ngalo. Ingabe kuyayenza any sense ukuthi uma ngabe umuntu ebona izinto ezenzeka mhlambe kumasipala wakubo nokuthi wobani abagangayo abatshontsha izimali and everything, aveza ama-file alabo bantu, kuyayenza any sense ukuthi enze kanjalo? Ngifuna sikhulume ngaloko namhlanje la. Ngiyabuka nje ukuthi isikhathi esiningi even abantu abayisebenzi zakhona kamasipala, even nabangaphandle abangasebenzi khona nasebephumile khona, uma nje beqala mhlambe behlanganisa umphakathi betoyitoya bekhuluma yonke into, beyokhuluma beveza even amagama abantu okuwukuthi bayaganga ngezimali ekufanele ngabe zenza imisebenzi yomphakathi lapha kumasipala, bese bayabulawa labo bantu noma balandelwe ba-threatenishwe besatshiswe yonke leyo nto leyo. Manje ngithi ake ngiyifake nje le video encane ukuthi niyibuka kanjani nina, kusiza ngani ukuba i-whistleblower manje eSouth Africa? Ingabe kufuna abantu baqhubeke beveza izinto ezithile abayibona zenzeka eziyi-corruption ne-fraud eyenzeka komasipala bese bayoma mhlampe ezinkantolo njengama-witnesses e-state? Singabala abantu abaningi okuwukuthi bafile kumanje okuwukuthi bebaveza i-corruption ebeyenzeka eminyangweni kahulumeni, kuma-departments, even nakhona komasipala njengoba ngisho. Namhlanje sihamba phezu kwabo. Manje yiko ngithi ake ngiyifake le video ukuthi yini engenziwa uma kuwukuthi umuntu kunezinto azaziyo ezenzeka kamasipala. Kufanele ukuthi akhulume
noma ayithulele abukele nje, ecabangele ukuthi umndeni wakhe uzosala dengwane uma ngabe ebulawa yena angeke asakhona ukunakekela umndeni wakhe ngoba uyobe esefile ngokuthi nje waveza noma wa-expose izinto ezenzeka eminyangweni kahulumeni. Yayibona? Siye sakubona kaningi yabona nje eGoli kubani loya mama o-India owadutshulwa lapha wayeveza ukukhohlakala okwakwenzeka lapha eThembisa. Noma kwakuyisibhedlela yini saseThembisa ngey'khathi ze-COVID ukuthi kwalahleka iy'mali ey'ngakanani. Ubani uBabita sengimkhohliwe kodwa lo mama lo wadutshulwa kabuhlungu nje eMidrand mangaphosisi ekuseni ebuya ukuyobeka ingane esikolweni. Cishe siyayikhumbula lokho. Baningi ngingabala kushona ilanga. Manje yiko ngithi ake ngiyifake le ndaba ukuthi naku recently nje ngike ngabona nala ku-social media kuvezwa omunye ngathi noma uthisha noma uyini angazi kodwa beveza indlela obekuqasheka ngayo lama-assistant yini ama-E_A. Yebo, ngathi naye uvele wase ulahlekelwa impilo yakhe beveza ukuthi kuqashwa kanjani lapha i-corruption ekhona and all that. Manje yiko ngithi ake ngiyifake lento ziningi nawe mhlawumbe uyazazi ongakhuluma ngazo. ESouth Africa mina nje ngingasho ngithi umuntu o-expose i-corruption noma i-fraud ngibona engathi abavikelekile kahle. Hhayi nokuthi abavikelekile nhlobo nje. Ngoba abanye baze babulawe ngisho sebephakathi ey'nkantolo emagcekeni enkantolo bethi beyofakaza. So yiko ngithi ake siyibuke lento ukuthi izothiwani ngoba kubonakala ngathi bayaphela abantu aba-expose i-corruption ne-fraud eyenzakalayo eminyangweni kahulumeni nakomasipala. Sithina ake siyixoxeni bafethu. Ngizwile ukuthi kunane-national dialogue noma ngingazi ukuthi kukhulunywa kanjani kuleyo dialogue leyo, kukhulunywa ngani and stuff. But-ke nami nayi eyami ngiyayifaka la i-dialogue. Ake siyikhulumeni sithini ngale ndaba engikhuluma ngayo yokuthi umuntu a-expose i-fraud ne-corruption eyenzeka ku-government ebese uyalandela abulawe. Siqhubeke yini? Uqhubeke yini umphakathi nokukhuluma noma uqhubeke yini umphakathi uba ngama-state witness kuma-cases anjalo? Yiloko nje ngithi angeke ngikufake la bafethu. Ngiyabonga kakhulu. Ngizobheka ama-comments ukuthi nithini. Umfoka Mkhonza lo, thank you so much.